sikhulume nodokotela uNdlovu uzokhumbula ukuthi la inkundleni zokuxhumana kunanasi sifo noma angazi ngizothi sifo noma yini le ehlasele omunye wabodadewethu ngapha eNorth neKwaZulu Natal la kuthiwa walala khona nomuntu okuhamba zisho njalo izinkulumo zithi walala nomuntu okuhamba emva kwalokho wavuthuka waguga wayisalukwazi waphela nje indaba yakhe sizokhuluma noDr Ndlovu namhlanje akathi ukusicacisela udokotela ukuthi into enjalo ikhona yini noma iyini lento isifo iukuthakathwa iyini yilumbo singayibiza ngani lento mhlawumbe uyibonile nawe enkundleni zokuxhumana ukhona kuDokotela uNdlovu ngoba odokotela ibona bazi kangcono ngempilo yomuntu uzokathi ukuyicacisa ukhona umile la kuline wami ake ngibodi ngiyaxhumana naye kantsheni boya benyatho bopha busombuluko sawubona dokotela Sibonge futhi sibonge nabalaleli bomsakazo nethuba nje lokuthi share information nomphakathi wakithi siyalibonga kakhulu. Danki dokotela. Dokotela iningizimu Afrika yonke ishaqekile ikakhulukazi ke iKwaZulu Natal ngoba ngicabanga ukuthi kungokuqala sibhekana nesimo esifana nalesi. Ake siqale la dokotela. Lento eyehlele lo mntwana sengithe kuyendlala iyini dokotela isifo noma iukuganga nje kwabantu leyo guga kumuntu avela vuthuke nje emncane zikhona izinto ezikugula esikwaziyo medical engenakho ukuthi waluphi uhlanga engenzelana nombane le anayo yena noma engakahlolwa ke singazi noma uhloliwe yini kwatholakala lapho singephike ukuthi ngokubantu bayazibona bayenza kanjani kodwa ngizofocus ngala kwa medicine ukuthi nathi siyasazi isimo njengaleso une syndrome ekuthiwa adult progeria syndrome abanye bayazi ngeWener's syndrome yini nje leyo ilento ekwenza ukuthi ufike ukhule nje kahle kuhambe kahle udlule kuma teenagers uthi uma ulabo 20 nangasepheleni ko20 early 30s njengalesi uvela uvuthuka ukuke nje ukukuphela ubengathi unabo 70 kodwa uselabo ma late 20s nama early 30s ikhona into enjalo okwaka medicine ebizwa njengoba ngisho ukuthi ibizwa ngeadult progeria syndrome noma iWener's syndrome ibangwa yini lona iwufuzo ufuzo ke sike sakhuluma emsakazweni sikhuluma ngama genes ukuthi lento ufuzo ukuthi umuntu wakhiwe ufuzo la ngapha kubaba nangapha kumama ufuzo ngaba intenhle ufuzo ngaba intembe ufuzo ngaba ukugula futhi so indlela yokudlulisa ufuzo noma yokuthola ufuzo kubazali bakho indlela eziwu2 kuthiwa i-dominant noma i-recessive chaza ukuthini lokho mawuthola ama-genes ekuthiwa a-recessive kufanele ukuze leyo nto leyo ewugula ngiyanze ngokugula basikhuluma ngokugula namhlanje leyo nto leyo ukugula kufanele uyithole kumama nakubaba ukuze ivele ibonakale kuwena mawuthi kuthiwa i-recessive singamazwi ufana nomuntu oyiphethe kodwa ungayidlulisela komunye umuntu ngaphandle ukuthi affect wena onayo wena mzali mawukuthi nayo wedwa lo munye umzali mayengenayo ngisho ungayidlulisela umntaneni wakho makuthi recessive naye uzoyiphatha kodwa ngeke izibonakala ngoba ayidominate ayikho dominant fanele kube ukuthi exact same sifo unaso umama ube yi-carrier yaso noma besiphethe kodwa singam-affect nobaba futhi unaso bese bedlulisela labo recessive babo babili kwena imake-ke uba nayo leyo nto icazula siphi isimo sokuthi phoma ukuthi ufuze kubo yindaba pho mawuthi ababheka abazali bakhe bobabili abanayo bona mawuthi uyahlehle uyagogo nabo ogogo bakhe nomkhulu bakhe abanayo because beba ama-carriers lento ukuthi ikhona lento but i-weak bakuhlanga no-weak abawu-2 ukuze zizibonakala kwaqondana-ke kuyena ma ukuthi unayo vele ukuthi umama ube nayo but i-weak ingaveli u-recessive singawubeka ngokuthi u-weak nobaba naye nawo u-weak kodwa labo u-weak mase behlangane kumuntu oyedwa bhalayithi izovela-ke manje idlula kanjalo that is why ingadlula izizukulwane zizibe ningana as long as ingakaqondani labo week abawu2 ilelo hlobo lidlula kanjalo kulesimo ke sibheke nalomntwana noma dokotela ngiyazi akwazi umhlole kusho ukuthi sesingaqala sithi kungenzeka futhi kungenzeke ukuthi lamahlebezi ukuthiwa ingenxa ukuthi ulale nomuntu okuhamba mhlambe yiso lesifo dokotela athi adult progeria syndrome
yebo kungenzeka kanjalo nje kanjalo ngoba unazo zonke izimpawu zazo njengoba ngisho ukuthi umehluko maningi ama-progeria akhona ama-progeria syndrome kodwa manje uthola ukuthi umntwana ona 5 years abanye babuke esikoleni zokuxhumana umntwana ona 7-8 years avela kuguge nje phela akabi adult leyo akusi adult progeria isheshile yahlasela lesifo sokuguga samhlasela sasemncane lethi i-adult progeria ukuqala ukhule nje kahle ube adult ufana ne-age yakho bethi vele ku-attack ngesikhaleni umehluko lapho zikhona izifo njengalezo eziwufuzo zokuthi uguge ngaphezulu kweminyaka yakho lokho kungajwayelekile kungekho lutho mhlawumbe ukuthi uyiphethe kambi noma uphuza utshwala kakhulu noma udlele ongasiki wenza yonke into right kodwa ngoba sekufike leso sikhathi into yakhona ngoba vele ikhona kuma-genes akho kuyena-ke singasho ukuthi kungenzeka ukuthi ayihlangene nalutho ukuthi walala noba kwakhona ngoba phela mangabe ugula uyayifuna lento eyimbangela bese kwesikhathi uyikhande izizibe khona asiphiki kasaza sibona ubuchwepheshe bezinto zesintu ngeke sizenze bona so ngeke ngiphike ngithi akusiyona mina ngiyichaza ngokwamedicine ngokobudokotela yebo ukuthi siyayazi into enjengaleyana bakwamedicine ibizwa nge-adult progeria syndrome. Mase sikuficile lesifo dokotela ikhona indlela yokuselapha ngathini akusiyona into ongayilapha yona uqobo lwayo ngoba ayikho i-cure kwamanje ayikho into okuyilapha zikhona kodwa izinto ezihambisana nayo phela ngoba awuvele uguge bese kuthi uguge ebusweni kuphela nasemzimbeni wakho zikhona izinto ezonakalayo ezihambisana nakho ukuthi akuganga nje isikhumba kuphela azange nje kwenza kanjalo izinto ezihambisana nabantu abakhulile ezikugula nawe zizokwenza njengani ungazola uphathwe isifo sashukela abantu abanalo isifo abanaleya Werner syndrome basengcupheni ukuthi babe nesifo sashukela bavamile babe naso ngenxa ukuthi vele umuntu mayesemdala inhliziyo yakhe sesiweak uzothi una-30 vele ube nesifo senhliziyo esivanga ukuphatha abantu abano-70 nendalo futhi iba compromised ngoba vele umuntu osekhulile obviously mawuzoba nomzimba womuntu ona-70 akabatholi abantwana mawumuntu wesifazane kakhulukazi so izokushaya mawumuntu wesifazane ngokuthi ungasabathola abantwana ngisho una-26 noma una-27 ngoba umzimba wakho uvele waguga awusayi naseyinsukwini awusawaproduce amaqanda njalo njalo mawukuthi unesilonda vele umzimba wakho usugugile ngisho namasosha omzimba futhi awasawenzi umsebenzi wokurepair la kusuke nesilonda khona noma kuthi ulimele usheshe ululame ngangokwe-age yakho so siyayibona-ke lento ukuthi ihambisana nanokuthi ngoba vele usukhulile uzoba nazo vele izifo ezihambisana nabantu abadala izifo zamathambo vele i-cataract lento ukuthi ube namehlo le ndawo emnyama ube nesiyingi esimhlophe le umuntu uthuka kade yokwengulwa khona kuze kususwe leyo nto leyo le nto ibizwa nge-cataract izinto-ke lezo uzothola unenkinga zazo ungaba nenkinga kwesikhathi ukuthi i-hearing yakho noma ukuzwa kwakho akusasebenzi kahle ngomzimba wakho ube lwaduma waya laphaya umuntu oselabo-70 nezifo-ke bamsiphatha abantu abano-70 nawe-ke zizokuphatha bese kufanele zilashwe-ke akusho ukuthi uma ngabe une-Werner syndrome wena ushukela wakho ngeke uzulapheke cha uma ukuthi ubene-Werner syndrome yamsana neshukela obviously ufuna uthatha i-treatment kashukela uma ukuthi nale sifo samathambo obviously ufuna uthatha i-treatment sekuchithwa lezo zinto lezo eziqhamuke ngenxa yale syndrome nothi yona uqobo lwayo ukuthi yona ngokwayo ngakureversa lokho yakuguga akasekabi ne-cure umanage lezo zifo eziqhamuke yamsana nokuguga kwakho. Ngizizwe ngathi ngiyaphenduleka ngoba dokotela bengisabambe lo mbuzo enhlizweni yami ukuthi kusho ukuthi ama cells akho they are like dead cells akugile yes afana nakugile nje ahamba ayofika lapha umuntu osephila iminyaka u7 kodwa usaphile u20 noma u26 njalo njalo ngeke ngithafile ngoba masithafile let's a bit different kodwa akhona kodwa akugile akugile awasakwazi ukuzirepair one of the things ezenzakalayo ezikhula umzimba wakho ama-cells akho aluza leya nto ukwazi ukuzirepair that's why mangabe mina manje ngivukile elami ithambo lithatha isikhathi kodwa ingane ena 5 years after 4 weeks ithambo sekuxhumile mina elami kufanele kuze kuye teta kufakwe iy'nsimbi noma kufakwe ukhonkolo ongafakwe iy'nsimbi kodwa nje kuthatha isikhathi nakhona sokusho ikhonkolo kodwa ngisaqhuka ngoba akusarepheyeki fast umzimba wami sengidlulile leso sikhathi. No doc, awungiphe nje only 1 minute
Sithola indaba engamanqampu usabambile nje Dodela. Awuthi ngizolalela nje emoyeni ngoba ya. Siyabonga kakhulu Dlobza. Okay. Umsakazo izwi elomzansi sinodokotela la uDr Ndlovu osibhekela nalo udaba olundaba mlonyeni la sibona omunye wabodadewethu ngithi nomnyaka u31 ngokusho ke kwabezindaba ukuthi cha uzibone nje eqala evuthuka engazi nayithi kanjani dokotela usakhona ngithi kanjeni sikhona baba mhlambe ke singakaqhubeki nje kakhulu dokotela ngicela ukubuza esikubiza ke ngolimi lakwa dokotela nenithi ama symptoms ukuthi iqala kanjani zithini impawu la dokotela la ngibona khona ukuthi hayibo nakho sengenwa iadult progeria syndrome uqala ukuba nemibimbi noma isikhumba sibe thin sibe thin yes mhlawumbe uthothi imthambo yegazi sifunana nokuvela uyasibona nasikhumba sakho sesiweak asizona ugcinsi kahle futhi sensitive ususheshe ulisho uthinta nje yazi ukuthunuka longangazi kuvelaphi kodwa nje nale kukwembimbi enye into ezokutshela lokho bese uvela ube grey nje isidingo singekho akahambi ke kodwa sikuhlukaniseke ngoba abantu abaningi khona abantu una 33 kodwa use grey ekhanda noma una 35 hayi siyakubona lokho umuntu ombheke usenu fresh akusiyi adult progeria leyo ngoba phela fanele kuhambisane konke lezi impawu ngibalathi wembimbi izohambisana phela no grey ekhanda akwazi ukuthi grey ahambe wodwa usuyazibona futhi ukuthi lento yathi sibiza ngo-cataract ukuthi le ndawo elekhunjana emnyama yamehlo isinesiyingi noma isinololwesi olumhlophe isikhathi uyayibona uma uyibheka ukuthi inekhava nje ekhavile emhlophe ngaphezulu endawo emnyama kumbe kune-range esenqenqemeni lwakhona emhlophe la ngaphakathi endaweni emnyama so ezinye izimpawu kuyibone emzimbeni usuqala ukuba usuqala uyancipha ngaphandle kwezizathu nama-muscles akho nje aweak alula nje futhi uyezwa ngisho wathinta ukuthi athambile izinto lezo kuyibona ivoice eqala ukushintsha sengazuthi isi-host abantu uyizwa ivoice yomuntu osegugile ukuthi ayifani nobe esasewuyena nokuthi uba sasetuzama abantwana ubona ukuthi hayibo kuyo yonke lezi engiyibaleni nokuthola nje abantwana sekuyinto enkinga noma ushayisekile endaweni ngathini ekhoneni letafula uvela uphuka noma uthi uyayihambela nje ngokuphenduka nje ebhodini uzothiwa sewune-fracture ushayiswa ngomuntu awuwanga ndawo kodwa sekuphuka ithambo ngoba liba weak lento kuthiwa osteoporosis so ezinye zeyimpawu lezo uyiqaphele ukuthi ake ngisondele ngiyobheka ukuthi aveni kuyile nkinga enginayo sithi komdala it's an adult progeria angithi yeah kokomncane ke njengoba ethe udokotela nomuntu ona 5 years ngenzeka imhlasele sisibiza sithini lapha i-adult progeria le inegama lakhona ethe phecelezi le i-Werner's syndrome le yabantu abadala yabantu abancane le yabadala i-Werner's syndrome lesikhuluma ngalo le yabancane kuthiwa i-childhood progeria syndrome childhood yeah right dokotela iyashwaqisa kakhulu le sivamise ukuhlasela ngokocwaningo lobudokotela abantu abanjani abavamise ukuhlaselwa isimo esisuke sifana nalesi akusiyona into yokuqala nje ngathini akusiyona into ejwayelekile ukuthi bekhona isifo nje singajwayelekanga siba umgwaqo nje mhlawumbe abantwini abawu 500,000 singahlaselwa yedwa so yona into uzoyithola nje ibe common that's why usheshe kwabonakala makukhona emenzayo uyithe mayenzeka awuzwanga nabanye beqhamuka kuthiwa nami ngazi ubani bani kwavela ijwayelekile akusona into ejwayelekile that's why futhi kulula nokukholwa ukuthi futhi khona into spiritual eyenzakalile ukwazi lokho ngoba vela ayijwayelekile vele kanti khona yona ikhona ukuthi ayijwayelekile nokuthi mangabunayo wena ufuzo isuki-weak wena owedwa umzali unayo wayena njengoba enayo yena kusho ukuthi iy'ngane zakhe uma ukuthi usenazo zizoba nayo fanele lezo y'ngane zakhe kube ukuthi umuntu abe naye yena lo sisi nayo ukuthi nayo benayo kodwa i-weak
kuyimanje lele inganeni ibonakala iaffect sikhuluma ngabazali la sesikhuluma ngabazali yes ukuthi kuzube nayo wena umuntu akube ukuthi ubabili abazali bakho bebeyiphethe lento ukuthi very weak yona umthethwa that's why ingekho common ifuna nje kuba nale chance engajwayelekile ukuhlangana nabantu abawu2 abanayo ithi ingekho common njalo iphinde izoba weak uyayibona lonto leyo ayijwayelekile bambala abayiphethe nabayiphethe futhi weak kubona fanele ube nalelo chance lokuthi nje kuyiqondanele ukuthi usana abantu abawu2 basebe nengane kanti banayo lento lena ukuthi nje i-weak phela fanele kuze ithole ngapha nangapha kuyima iveze bonakala so abantu abanjalo singathi basengcupheni kodwa nje ayikho into ngazothamba ukudla okuthize noma abantu abaqhamuka endaweni ethize noma i-common kwabesifazane noma besicha into nje ekhona engaqhamuki nombani kodwa futhi engajwayelekile ngiyakuzwa Doc abantu singathi basengcupheni ngaphandle kwaleyo chance nje ukuthi kuhlangana abantu akade benayo weak from kuma parents ahlangane ebese kuphuma mina nakumina inakho ukuthi kifike icashe dokotela njengoba sibuka ukuthi lo imthole sena 31 years kusho ukuthi nakumina iyakwazi ukufika icashe egazini ingaveli iqhuma ngaleso sikhathi eyobe si strong ngakhona ayiveli time vele umdala njengoba yenzile usithi adult progeria let's say adult progeria izovela ngoba usumdala naye mhlambe kungenzeka yini ingagenerate yini ngokuyizukulwane dokotela ukuthi njengoba sesibonile nje nayo mhlambe abantwana bakhe abazalayo kungenzeka yini one of abantwana sithola ukuthi naye futhi usenayo angaba nayo ukuthi upartner wakhe uyiphethe yoqhamuka kanjani it means both people must have fanele babe nayo ayikwazi ukuba one sided mhlambe omunye umzali nayo omunye engenayo ayikwazi ukuqhubeka igenerate cha ayikwazi oh yes ungayiphatha nje ngoba nayo beyiphetha ngithi lo yedwa ingaba nje kuma genes akhe bese ufuzwe ulokhu ijisa kodwa ingaveli until kuze kuqondane abantu abawu2 abanayo akusho ukuthi ngoba senayo yena phela akaziwadlulisa umabili lama genes uyodlulisa eyodwa uyodlulisa uyikho yedwa abantwaneni bakhe even yena kuhlangana week abawu2 akwazi mayedlulisa into eyodwa uyodlulisa week wakhe oyedwa so isengaqhubeka izizukulwane zibo 10 15 20 kwima ukuthi kuyavela sengaqhubeka sezibo 100 izizukulwane ingaveli kodwa mawuthi yabatest ukuthi banayo ngoba iweek ayizuvela ukuyidlulisa uyidlulisa kodwa 2 weeks uzodlulisa uweek yes hey dokotela mhlambe akuyona into esingathi abantu abaqwasheke ngayo le ngoba phela izinto esikwazi ukukhuza abantu kuzona izinto ezisuwe mhlambe zingama diseases obani mhlambe ngakhuluma transmitted diseases when it comes to this it's like into nje esingavele siyekele kuNkulunkulu ngoba nawe ayikho into esingayenza usho njalo is that sokuthi sikhulume ngayo namhlanje ikona lokho ukuthi abantu sebeyizwile bese becabanga ukuthi iyathelelana ukuthi lo sisi noma ukuthi mina mhlambe ngangathi kumana naye ngandlela thize ukuthi nangezoqhansika masikhuluma ngokwesilungu angikwazi lokwesinto kodwa nje ngokwesilungu mangaba nobudlelwane naye futhi ungithelelile ngayo kumbe mangihlele eduze kwakhe ekhwehlela ngangikhwehlelela ngayo noma ngihlala naye ekhaya ngoba sisebenzisa izitshe ezodwa fanele ngiyigadi ka ayithelela nje inhlobo futhi it's not about carelessness we cannot blame umuntu esimphethe sithi kwaba ubudedengu bakhe cha ayisibo ubudedengu ayamthandi nokudla ukuthize mhlawumbe ukuthi wena uthanda ukudla kunamafutha kuphela ishoda ama protein ngezinye izifo kwaziwayo ukuthi ayilekho mawugedla ukudla kunento ethize ungazigcina unesifo cha akunjalo kuyena lokho kubalulekile sikwazi ngoba siya generator i-hype kakhulu lento manje abantu sebekhuluma ngathi benokudideka ukuthi ngokwesingisi nje noma ngokwa medicine angibeka kanjalo ngokwezokulapha lokwesimanje akusona into ngayibalekela and ngeke ukuthi ngihambe ngeclinic ngaphandle makuthi nemali eclinic ngebazo abana ama resources ukuthi ikhona ijini abangakubheka ukuthi unayo but ngendlela erenga khona usungazenzela wena ka private makuthi ufuna ukwazi ungahamba nje ku private lab usho ukuthi ayicela ngicheck ukuthi nginayo
inani gene adult progenitor ukuthi unayo ngeke uzibone kodwa upartner wakho ukuthi unayo ngaphandle ukuthi ayicheck naye ngeke umazi omunye umuntu ukuthi unayo ngaphandle ukuthi ahambe ayicheck ngoba sishilo sathi idluliswa ngendlela eweak. Ngiyayithanda ke le dokotela ukuthi kanti ngokobuchwepheshe benu as doctors niyakwazi ukuscreen umuntu ukuthi hayi lo unayo ofithi ke futhi ngeke umsize ngalutho nje obusho ukuthi ma upartner wakhe engamazi ukuthi unaye lokho angeke kubamsize ngalutho. Sebengaya bona ingasiza abantu abaserious nge-relationship ukuthi si-serious sifuna ukuba nomntwana but asazi ukuthi sinayo nanto ke la izokusiza khona bese soyi-check-a sobabili nobabili ma ukuthi nayo ke seniyodecide ukuthi ngiyaqhubeka nibe nomntwana ngoba ama-chances ukuthi umntwana wena abe nayo makhulu impela makuthi nobabili nayo. Kusho ukuthi singasho lento ukuthi iyaba ku-window period ngolimi lwala isuke ikuphi ngalesi ithini lento ima ikumina kodwa kuthiwa i-week ithiwa ithini asi-window period i-window period ukuthi iyovela ngesikhathi esize mina ma-i-week kumina ngenayo soze yavela kumina ngisoze ngaba nayo. Oh yes i-week nje kodwa mina ngiyayidlulisela nje kuphela. Ngiyakuzwa dokotela ngiyakuzwa ngiyiphethe kuyidlulisela kwabalandelayo engibazanayo ngamzukwane ngahlangana nonayo ila izofike ivele khona-ke bese i-affect abantwana bami. Hayi uyichanile dokotela siyabonga kakhulu Gantsheni ngesikhathi sakho nokusibeka nje emqondweni ngoba thina abantu siyashaya nokudlinza ukuthi hawu abantu bokufika njengoba kuvele ke kukhulunywa ngabo kulezi insuku sesobandakanya sifake ngaphezulu ke manje ukuthi hayi bafika nezifo kanti kwasho isikhathi no yinto nje esuke ke imvelo. Siyabonga kakhulu Gantsheni ngesikhathi sakho mhlambe kwabafisa ukukuthinta nje Gantsheni umuntu efuna ukuyibusela ukuthile njengodokotela uvuleleke kangakanani uyakwazi ukutholakala mawutholakala utholakala kuphi kanjani? Inamba yocingo abangasithinta kuyona u031 yes 940 yes 97 yes 61 awiphinde doc 031 yes 940 yes 97 right 61 oh yes enye ke cell 081 yes 424 19 yes 36 iphinde doc iphinde futhi 081 naziya 424 yes 19 yes 36. Siyabonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakhe inkundleni zokuxhumana